namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka imbadiyada amangaqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi Umculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose ubabayele ku-Facebook eyoba live. uKhuzani Mpungose bekulindeleke ukuthi kakhulume ngokuningi okuphathelene ne-album yakhe. Kanjalo ke futhi nokuthi kaphinde futhi ke ayifake ke zonke kuphakela umthakathi njengoba ke ngalesikhathi ekhipha ipost wayecelile ukuba ke makabizwe umfokandabandaba naye abe khona phela kulo live azokwazi ukuthi abe khona. Kodwa kunakusisekile kakhulu ukuthi umfoka Mpungose akwenzakanga ngalendlela kabantu ade belindele ngayo. uKhuzani Mpungose wenze okungajwayelekile ngokuthi kacutshise kuphakela umthakathi. Ukhombisile ukuthi kuyamhlonipha futhi uyalibona ke negalelo lakhe ke analo esizweni sonke ke sakithi. uKhuzani umfoka Mpungose ubeke sibabelela lapha cela kuphakela umthakathi ukuthi cha phakela yehlisa kancane kulokho oyikhona. Uthi ke uyamhlonipha kakhulu futhi kuyamazi uyambona nanegalelo lakhe ke analo entsheni ngiyakithi futhi kuyacela ukuba ke makaqhubeke kulokho kakwenzayo kodwa aze ke anganaki noma ke futhi uyacela nanokuthi ke makabe nenhlonipho nabaculi. uKhuzani Mpungose uveze ukuthi ake neme ngendlela kuphakela umthakathi aveza ngayo ukuthi abaculi bakaMaskandi balapha ke eNingizimu Afrika noma bakwaZulu Natal ukuthi ke bayadliwa kwelasesentini. Phela ukuphakela umthakathi waqhumbuza ke igula ke likaMbhojozela waveza ukuthi ke labaculi bakaMaskandi bonke lapha ke esentini kukhona benziwa khona. Wathi ke bonke baphelile ingceni ngenxa yokuthi ke badliwa izigwili ngoba bengenamali bencenge ke imali yokuthi ke beyorecorda benze nakho konke ke abacabanga ukuthi ke bakakwenza ke emculeni. uKhuzani uthi ke lokho umfowandabandaba kuwukwehlisa isithunzi ke sabaculi ke bakaMaskandi futhi kuwukwehlisa isithunzi sabaculi bonke balapha ke eNingizimu Afrika. Wacela futhi kwamnxenxa ukuba lento ayishiloyo makaqale phansi ayicabangisise aphinde futhi abhekelele aphinde futhi abheke-ke nanesithunzi ke sabaculi njengoba ke kuthatha njengokuhlambalaza nokuxhaphaza ke futhi kabaculi lokhu kakushiloyo. Uthi ke nembala akaphikisana lokhu ke akwenza yena kodwa uyacela ukuba ke makube nenhlonipho phakathi ke kwakhe ke nabaculi njengoba ke lento ayifeza wakhombisa ke abalandeli ke bonke bomculo kanjalo ke futhi nabantu nje kababasiyo kabaculi ukuthi ke bangabe sabahlonipha ngoba ebanikeza umqondo wokuthi ke bahambe bezicathalala bencenga beguqeke phansi ngamadolo phambi kwegwili ngoba ke befuna ke imali nabayifunayo bese ke bedliwa ke ngapha ngemuva emdidini. Ngokusho kaphakela umthakathi wathi la abaculi bonke bakaMaskandi ke baphelile ngemuva ngenxa yokuthi ke benziswa ke indlala konke abakwenzayo. Baye ke bese befikile abathanda khona vele umuntu ongaziyo nomuntu omaziyo uKhuzani uyazi ukuthi uKhuzani umuntu ongenamona uyazi ukuthi uKhuzani umuntu onenhliziyo enhle bafethu cela ukunitshentene ngayazi mina uma ngabe ukuzokhulunywa ngami ngapha ngazi uyitshela ukuthi ngempela lo muntu lento bayisho kuyena uyadela masusondele eduze kwami bawukutshela abantu abakabasondele eduze kwami ngisho abaculi abakabasondele eduze kwami bayaconfess abangitshela bathi mfowethu thina sasingazi ukuthi kanti nje sasithini umuntu onomona nje sasingazi ukuthi nje yabo abaculi ngelinye ilanga bayokhuluma special umculo osikwasondele eduze kwami ukwate ngendlela esimanga ngize ngithi ngiyabahlukumeza abantu abaningi angakho ukuthi ngoba bayangixeka. uNkosikazi Mpungose uphinde futhi wakufeza nokuthi kunabantu abaningi abathengwe ukuthi ke bejiva zegama lakhe. Uphinde futhi waveza nokuthi ke lento yokuthi kokhozeni kune corruption uthi into engekho sidalo leyo. Uthi abantu ukuthi bayathunywa ukuthi ke bejiva zegama lalo muntu noma ke laleyo nhlangano ngoba ke belusana ke nempumelelo yayo. Uthi ke mangabe nizothatha ke ukubheka abantu abaningi banokukhuluma ke into othi mangabe usuyilandela kahle ubone ukuthi lo muntu lento ayikhulumayo akanaso isiqiniseko ke sayo futhi akana umhlahla ndlela wayo ukuthi ke isuka phi iphinde ifike phi kodwa usuke ekhuluma nje ngoba usuke efuna ukugcina isethembiso kanjalo ke futhi neagenda yalabo bantu abasuke ke bemthumile. Uthi yonke lento asolelwa yona phakathi kwakhe nokhosi kwakuvele kuyinto engekho nje abantu babeyihlulekela nje ukusebenza. Ukhozi bethi ne corruption babhizi bagxeka uKhuzani washa wagcina kanjani. I think that was an option le kwakuyi option. I'm sorry ngokubuye ngithi Portuguese inyokha ifuna ukuphuma kahle ekhanda ngiyayincenga kodwa suyajwayeleka guys sizolunga kancane kancane kuzogcina kulunga ulimi lami sajwayelele
So I think uma siyayixoxela nje ngiyanivula bese ngiza kubizo wami lapha uNkosikhona Ndabandaba. Qhawe anganoma ukhona la ngithe wobuka lo live. Maye ngekho ngicela bemtshele asondele. Mhlawumbe akaze bekutshela abantu abaningi bayenqena noma mhlawumbe bayisaba noma mhlawumbe bayakutshela awubalaleli. Ngumuntu odalwe ngenhlonipho. Ngumuntu odalwe ngenhlonipho ngempela futhi kakhulu. Ngiyamhlonipha omunye umuntu, ngiyamazisa futhi omunye umuntu. Kodwa ngiyakwesaba ukuphoxa. Mina selo ngafika emculweni akaze ngibe against nomuntu. Angixabani nabantu. Angithandi le nto, ngizama yonke indlela ukuthi ngixolise mangabe ukuthi mina ngirong. So ngiyacela Qhawe, angizwani, ngiyathanda ukubonisa umuntu. Ngabe lento ngeke ngazama ukuxhumana nawe ngakuthumelela VN akaze ungiphendule. Ngangichazela yonke into iVN cathi yawu 11 minutes ngichazela yonke into. Ngikubonisa ngayo yonke indlela. Ngingane ngingaka kurong wakhona lokuthi ngicine sengibone ikhala engakwazi ukubonisa ngazo umuntu omdala. Ngiyakuhlonipha, angizwani mina nento engamhlonipha umuntu omdala. Ngiyazazi ingqondo zami, ngiyabaza abane wethu, kodwa ngifuni kufikela esigabeni khona esengifuna ukuzibona sengazi ukuthi ngakhona indima engayidlala kuwena ukubonisa. Ngiyazi ukuthi njoba ngikhuluma la mhlambe kuzongena ngapha kuphume ngapha ngoba mhlambe futhi vela unandaba. Kodwa mina ngikubonisa njengensizwa engayibona yangichaza ikakhulukazi ethanda isintu sakithi, ekhulisa izingane ezincane ngendlela eqondile ezokhula zazo umthetho. Ngoba abanye abafowethu banebhadi lokukhula bengekho ubhuti phambi kwabo abatshela umthetho wempilo. Umuntu afika agaxele egoli ayiphose endaweni ezirong, agaxele eThekwini ayiphose endaweni ezirong ngenxa ukuthi abeka ababonisi bakhe. Kunzima ke vele ukuphila empilweni ungenawo umhlahlandlela uyaphambili noma ungenayo into ethi wena ubonisa ubani. So lento yenzayo inhle kakhulu, ngiyayincoma. Ngiyacela lento engizoyisho kuwena isicelo futhi ngiyaphinde ngiyikhulume. Ngiyagcina namhlanje noma ungaqhubeka usuyiqhubekela wena, kodwa mina eyami indima ngiyobe sengidlalile ekutheni ngikubonisa. Akekho umuntu emhlabeni wazi yonke into, futhi akekho umuntu oyispecialist yawo yonke into. Kwezenkolo uyaphawula, emsizweni uyaphawula, ezikoleni uyaphawula, umculo uyaphawula. Kusuke sokhonde wrong nenyanga ethi yona lapha yonke into kusuke kukhonde wrong lapho. Nomuntu owumakhi kumele umuntu owumakhi abe strong kuleyo nto. Sengakwakho kunye kodwa khona okufuneka azazi ukuthi kodwa la yona into engaqala ngayo kwakhale ngiyazi kancane. So ngiyafisa Qhawe lakithi ukuthi ukuthola enhlizweni yakho ngenkulu inhlonipho. Ukuthola enhlizweni yakho ukuthi umsebenzi wethu lo womculo siphila ngawo umculo. Awekho ama-fame esisebenza kuwona, awekho ama-payslip esiwathola kuphela kwenyanga. Into esikwazi ukuthi sondle ngayo imindeni yethu nezingane zethu umculo. Uma Qhawe lakithi usuka la usuka khona uza emculweni uzohlambalaza abaculi, uzothi abaculi bayalalwa. Ngizwa umzimba wami uhlasimlisa igazi, because lento ithi sifake isithombe sokuthi into eyiciko angabikho umuntu ozoyihlonipha eMzansi, ngoba abaculi bayilento enithi bayiyona, nithi babanjwa zigwili, babanjwa zigwili ngoba kusho ukuthi bengenamali. Ngamanye amazwi ukuhlekwa
bayahlekwa abaculi ukuthi abanamali kangako beze bedayise ngemizimba yabo ukuthola imali yabo. So kuthunyelwa isithombe sithi into umculi into engelutho, kuthiwa abaculi abangahlonishwa. Siyahlonishwa thina bafowethu la siqhamuka khona, abantu bahlonipha. Kunabantu abaze behambe phansi ngamadola abanye bekhala inyembezi bethi ngangazi ukuthi ngiyokubona. Uma ngabe bezwa wena uzokhuluma ngeciko kanje, angazi obaba abadala emculweni bathule bethini bebuka ichilo ngoba ubunsizwa akukhona ukushaya abantu nobuqhwaga. Unobuqhwaga akukhona ukushaya abantu. Umsizwa ukwazi ukuhlanganisa isizwe, ukwazi ukubumba abantu, ukwazi ukukhanda into engekho ibe khona. Umsizwa akulona ulimi olunehlabathi noma ongcolile. Ngiyafisa mina Qhawe uyithi anganoma icontent uyadlala, uyidlalela mhlawumbe ufuna into ozokhuluma ngayo ku TikTok, but lento yabaculi ukuthi abaculi bedikade noma ubani umuntu ovule u TikTok account noma uvule Facebook account ahlele kubaculi, I think kumele hambe uye igcine lonto ngoba iyalulaza igama lomculo. Akekho umuntu ongajabulela ukuthi la asebenza khona kufika umuntu nje esabathi uthi uyapheka amanqina, umuntu ewathatha amanqina wahlaphaze phansi, athi uyapheka amanqina athatha amanqina wahlaphaze. Akekho umuntu ongajabulela lonto leyo. Isenze sibi esingalungile engathi mina kuyofuna ukuthi ukusibheke ngelinye ilanga ukuthi sihamba kanjani. Ngizwe inkulumo zakho ukhuluma ngami uPaula ngami, ngabona ukuthi kushuthi awungazi mhlambe nje ungijoyine ngendlela. Cha Qhawe, lezi zinto obuyikhuluma lapha zi wrong zonke nje. Akukho engathi mina ngiyakubalula ngoba ngokubuza namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama, ubizwa ngedimoni muhlabile for abadala, bakubiza ngenhlobo endiyala mosa gqoka impatiyada, manga gqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana. Awukibuyele esimpandeni ngithi